Izinto zokugqoka. Sanibonani bafundi, we are learning about clothing items. Sikhuluma ngezinto zokugqoka namhlanje. Okay, ihembe is a shirt. Ihembe is a shirt. Ngithenga ihembe. That means I am buying a shirt. Ngigqoke ihembe. I am wearing a shirt. Ubaba ugqoke ihembe. Dad is wearing a shirt. Ijazi is a coat. Ngithenga ijazi. I am buying a coat. Ngigqoke ijazi. I am wearing a coat. UJohn ugqoke ijazi. John is wearing a coat. Ibhulukwe, pants. Ngithenga ibhulukwe. I'm buying pants. Ngigqoke ibhulukwe. I am wearing pants. Ugogo ugqoke ibhulukwe. Grandma is wearing pants. Ngithenga isikipa. I am buying a t-shirt. Ngigqoke isikipa. I am wearing a t-shirt because isikipa is a t-shirt. Ugogo ugqoke isikipa. Grandma is wearing a t-shirt. Amasokisi is socks. Ngithenga amasokisi. I am buying socks. Ngigqoke amasokisi. I am wearing socks. Ugogo ugqoke amasokisi. Grandma is wearing socks. Isiketi is a skirt. Ngithanda isiketi. I like a skirt. Ngithenga isiketi. I am buying a skirt. Ngibona isiketi. I see a skirt. Ilokwe, dress. Ngithanda ingubo. Okay, so ilokwe is ingubo and it's one thing. Ilokwe and ingubo is one thing. So those mean a dress. Ngithanda ingubo. I like a dress. Ngithenga ilokwe. I am buying a dress. Ngibona ingubo. I see a dress. Ijezi is a jersey. Excuse the spelling over there. It's J-E. Ngithanda ijezi. I like a jersey. Ngithenga ijezi. I am buying a jersey. Ngibona ijezi. I see a jersey. Ngithanda isigqoko. That's a hat. Isigqoko. Ngithanda isigqoko. I like a hat. Ngithenga isigqoko. I am buying a hat. Ngibona isigqoko. I see a hat. Izicathulo is shoes. Ngithanda izicathulo. I like shoes. Ngithenga izicathulo. I am buying shoes. Ngibona izicathulo. I see shoes. Siphelela lapho-ke, that is where we end. Salani kahle bafundi.